Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngithanda ukuthi namhlanje ngikhulume ngenye inkonzo la ebalekile. Ngizozama nje ukushesha ngoba ngifuna ibe short and sweet le message engidlulisayo. I-message yami engidlulisayo ibase kakhulu kwinkonzo yokuzihlambulula komuntu ofuna ukuba nomntwana. Ngoba kuyenza komunye umuntu uthola ukuthi ufuna ukuba nomntwana nje mhlawumbe iwumbu yakhe ingcolile. Kuyenza komunye umuntu ufuna ukuba nomntwana nje kungenzeka ukuthi esemncane uthola ukuthi wasebenzisa amaphilisi kakhulu mhlawumbe yazi yalibala imbewu yakhe. Omunye uthola ukuthi ngenxa yokuthi age usemdala ucelwa umusa kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akabheki ubudala bomuntu, kodwa uNkulunkulu ubheka ukukholwa komuntu ukuthi lo muntu ungikholwa kangakanani ngalento ayidingayo. So ngifisa ukuthi ngikuveze lokhu ukuthi ngaphambi kokuba senze zonke izinto, into ekufanele siyiqonde, si-understand ukuthi ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka umthokozisa uNkulunkulu. Ngaphandle kokukholwa akunakwenzeka umthokozisa uNkulunkulu. Iqiniso lithi usuthandazile, usubahambile odokotela, usuwenzile izinto eziningi ezahlukahlukene. Kunzima empilweni yakho uyabuka ukuthi lento ayenzeki, kodwa udinga nje ukuthi ulalele just a short message bese uyabelieve, wenze njengalokhu ngizokutshela. Hallelujah. Bazalwane, iqiniso lithi uma ungumuntu nje uphila generally speaking emhlabeni, zikhona izinto ezikungcolisayo. Whether umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa, there are times and periods la uthola ukuthi khona uyaba no partner uhlukane nalo uqale komunye kanjalo. Uma unabantu abafika kanjalo empilweni yakho, they are there to live something empilweni yakho. Uma uthandana nomuntu, njoba lithi iBhayibheli, uma abantu beshadiswa anise babili kodwa senenyamanye, lisuke liveza lokho ukuthi once waba nomuntu othandana naye, ngenkathi manihlangana ngokwenkonzo yasekameleni, kusuke kuyigama elithi uthatha ama-genes wakhe aphile kuwena, naye athathe ama-genes akhe aphile kuyena, akho aphile kuyena. So i-exchange isuke yenzeka. So ngamanye amazwi inkonzo le yasekameleni i-spiritual, ayikho physical. Abantu abaningi bacabanga ukuthi i-physical, i-spiritual, because kutransferyeka. Ake sithi uma uwumzalwane ukholwa, uthandane nomuntu ongakholwa, ulanda yonke i-backload yakhe yasemndenini wakubo yonke, uyilanda uyiphilise kuwena. Uma kuwukuthi kubo bakholelwa koNkulunkulu laba bahlukahlukene basemhlabeni, yonke leyo moya uyayilanda ngenxa yakhe, ngoba isuke iphila kuyena. Leyo moya uyilanda uyifake kuwena iphile. Kodwa uma usuthi ufuna izinto kuNkulunkulu, ezinye zezinto lezi ezenza ukuthi ube nenkinga. Ake ngilinganise, yenzeka umunye umuntu akholwe ngoba efuna intombi kulelo bandla. Uma umuntu ekholwa ngoba efuna intombi kulelo bandla, kuba nzima ke kulowo muntu, ngoba ezinye izinto zibiza ukuthi zenzeka izinto, kanti empeleni yena wayengayimisele ngakukholwa. Wayeyimisela ngentombi ukuthi ngizothatha intombi ngihambe nayo. So ukukholwa usekuthola njengesango elithi kusho ukuthi ngaphambi kokuba ngithole lo muntu angingene ngokukholwa. Inkinga eba khona ke, umuntu uyamthatha umuntu onjalo ashade naye. Bethi mase sebesemshadweni abesethi umuntu, mina ngangingazelanga ukuzosonta esontweni lakho, ngangizele mina wena ukuthi ngizothatha wena then sengiyi-right manje, ahlale phansi angabe sakhonza. So that is why it's very important ukuthi ma wenza i-decision yokuthatha umuntu ozospenda naye impilo yakho yonke, make sure ukuthi uthatha umuntu
oyilento wena oyiyona okholwayo obelieve uNkulunkulu to a level elingana noma engaphezulu kweyakho. It's better maye ngaphezulu kwakho ukubelieve uNkulunkulu ngoba uyazi lapho uthi ngeke akudonsele phansi. So ke lento ithini ke ithi ngenkathi kwenzekile wangaba nawo ama partners, makwenzekile wangaba nawo ama partners, bafana sibalansise ukuthi awubanga nawo ama partners, mhlambe umuntu ozongena othandweni lokuthi ushade noma usufisa umntwana ngenxa usufuna umntwana ngoba usushadile, awukazi ube nomuntu okwakade uthandana, ukhonile ukwazi ukuyiphatha kahle. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Kodwa uma uthola kunenkinga ethi umntwana akakwazi ukuhlala esibelethweni, mhlawumbe ubaba usenaye ingane kwenye indawo, kodwa ilento ekufanele uyazi uyiqonde. Nansi into ekufanele uyiqonde, azi ukuthi ikhaya ozalwa kulona liyaba nabantu othola ukuthi wafa engenayo ingane, loyo moya wakhe abese uphefumula emndenini ukuthi engathi nabanye bangaba njalo, ngoba abantu abaningi emindenini esizalwa kuyona bashona abanye bebitha, le bitterness bese lokhu ihamba la igcikeni. That is why kubalekile ukuthi sithathe ivangeli sikholwe ukuze sikwazi ukumelana namaqhinga abantu abawenzayo sebedlulile emhlabeni, abacabanga bazophefumula imoya engalungile kuthina nje basesikolo. Ngeke izikwazi ukusi-affecta kodwa siyokwazi ukuyinqoba. Kodwa mawukuthi uyakholwa unayo lenkinga ukuthi khona izinto oyibona ukuthi azenzeki, nayi i-cleansing. Ngiyakholelwa kakhulu ekuthenini amanzi masiwasebenzisa amela uHoly Spirit. That is why umuntu mayibhajadiswa athathwa afakwe emanzini. So uma sithatha amanzi, uthatha amanzi, that's simple water. Uma uwumuntu oke waba nama miscarriages noma oke waba nama partners, yabona? So nasi isihlanzo ekufanele usazi ukuthi fanele senzeke. Angiphikisani isihlanzo sika Jesu, sikhona, siyasebenza, siyiqiniso, kodwa khona izinto ezidinga ukuthi njengemimoya yokuba nama miscarriage. uJesu wafa, yes iqiniso, kodwa mawube ne miscarriage fanele ucleansing uyenze wena njengoba usuku ugeza, njengoba sigeza usuku nosuku. Angeke sithi ngoba nakho uJesu wasifela ezonweni asisazogeza, no sisazoqhubeka sigeza, ngoba imimoya iyanamathela kithi engcolile. So sifanelekile ukuthi sigeze, sithathe lamanzi bese sithi sicela ukuthi uJesu noma uNkulunkulu awenze abe sesikhundleni segazi lika Jesu. Lamanzi lawo siwaqambe sithi lamanzi aseyigazi lika Jesu. Ma senza le cleansing, ngesikhathi mawuzokwenza le cleansing sekufanele ushoke uthi mina sibanibani wakasibanibani ngiyacela egameni lika Jesu ukuba ngihlambuluke ngigezeke kwiwumbu yami. Ufaka izandla kulamanzi uyageza, ufaka izandla kulamanzi uyageza, uthi mina sibanibani wakasibanibani ngicela ukuhlambululeka ngigezeke kuyo yonke into ewubutha nempilo yami ukuba ngingamfumani umntwana. Ngiyazi ukuthi esikhathini ezidlulile ngike ngaba nawo ama miscarriages engike nganawo. Ngicela ukuthi labantwana abake baba abantu abaphuphumayo kade kufanele baphile, ngicela uNkulunkulu angisize abasuse kimi ngaleli igazi lika Jesu, ngoba lama ngisusho njalo manje wawaqamba wathi amele igazi lika Jesu. Ngaleli igazi lika Jesu ngithi awahlanzeke, ayihlanzeke impilo yami, akuhlanzeke umzimba wami, kuhlanzeke isibeletho sami, kuhlanzeke isiqu nje sami uqobo. Ngicela lokho ngokukholwa egameni lika Jesu. Ugeza izandla laphakathi, uyigeza lokhu uyihlambulula, umemeza yonke ukuthi angihlambululeke ngigezeke, amathunzi obumnyama asuswe kimi, izinto eziathachwe kimi ezibonakala zamathunzi avimba ukuthi ngingabi nayo umntwana. Uthi ngiyacela egameni lika Jesu ukuthi umntwana okuyena waphuphula mabaphuphuma kimi abasuke njengamanje, ngiyabahlanza ngiyabahlambulula. Ngithi uNkulunkulu akabasuse bakwazi ukuyothatha umphumulelo wafuthi endaweni la kuphumula khona bonke abantu
ekuyindawo yabantu abadlulile basemhlabeni. Ngicela labantwana bathathe isimo sokwamukela ukudlula kwabemhlabeni. Akubanga yiphutha lami ukudlula kwabemhlabeni, kodwa isimo esabafica ukuthi bagcine bephuphuma. Angazi ke makwaba iphutha lakho ukuthi uyothini, kodwa uma ukhuleka ukuthi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angisusele labantwana basuke bakwazi ukuthatha isimo sokumukela ukuthi njengamanje abangahlali kimi, abangasondelani nami, ngoba bona sebadlula, mina ngiyaphila. Ngakho ke bangibangela amathunzi obumnyama empilweni yami, bavimba nabanye abantwana ukuthi bangakhona ukuphila. Ngithi bantwana, uNkulunkulu makanihlambulule, manigezeke. Uyathatha ke lamanzi, uyasula ngawo ubuso bakho, uyasula ngisho ikhanda, uyasula ngisho umzimba wakho ngawo, uyasula ngawo amanzi alawo. Uthola ukuthi uma usuwumuntu kambe mawusuqedile ungawathatha mawukuthi uyakubona ukuthi uyafuna kwenzeke ngempela kakhulu ukugeza lokho, ungawathatha mawufika nawo ngaphandle lawo manzi ugeze ngawo ngaphandle komuzi, ugeze wachithe lapha. Usually ke siyeke sisebenzise kokunye just simple umlotha. Uthatha umlotha nje mhlawumbe waseziko ukufake kulawo manzi, uthathe 10 ulifake phakathi, izona zinto ezifakayo lapho, then imali leyo ilahle ngoba izobe isebenza ukuthi uthenga lesi simo ngayo kuwena ukuthi asihambe, yabo. So ukuthi ke mawusuqede lapho usuba ke umuntu ke manje ozofunda imikhuleko ekufanele uyikhulekele. Fanele ukhuleke umkhuleko othi Nkosi, uJesu, ngiyacela ukuthi njengoba la ekhaya mina nomnyeni wami ngifuna noma sidinga umntwana, ngicela ukuthi isibeletho sami usihlambulule ngokomoya wakho oyingcwele, usihlambulule ngegazi lika Jesu ukuba sikwazi ukulungela ukwamukela abantwana. Anginakubanjwa imimoya eyiqalekiso yasekhaya komalume, anginabanjwa imimoya eyibamba umangi esangikhulelwe, anginakubanjwa imimoya yeyiqalekiso zasemndenini wakithi la ngizalwa khona, anginakubanjwa imimoya yabathakathi, anginakubanjwa imimoya ehlezi nje iyabantu abafisa ukuthi ngingaphumeleli, anginakubanjwa isiqalekiso lenkulumo nobuthakathi babantu. Ngiphethe uJesu empilweni yami ozongilwela yonke indlela yami la nginyathela nala ngihamba khona. Lento yisho ngokukholwa, umthandazo wakho lo usuku losuku uthi egameni lika Jesu, ngiyacela egameni lika Jesu ukuthi moya ongcwele ngihlanze, uhlambulule ama-jeans wami, uhlambulule igazi lami, uhlambulule imithambo yami, uhlambulule iminkantsha, uhlambulule amathambo, uhlambulule inyama, uhlambulule imisipha, uhlambulule ubuchopho, uhlambulule amehlo, uhlambulule yonke isystem yempilo yami, uyihlambulule ngegazi lika Jesu, ungembathisa amandla omlilo. Konke la ngihamba khona, la nginyathela khona, izwakala ipresence kaNkulunkulu, ithathe icontrol, ithathe icharge. Amen. Kanjalo nomuntu wesilisa mayithandaza uyokwenza izinto ezifanayo naye, uyothandaza kanjalo athi Nkosi mhlambulule imbewu yami, mayibe imbewu ezoba strong, ukuthi ngikwazi ukuthi ngoba amadimoni ayakwazi ukuthi imbewu ayenze ibe weak, kube sengathi ayikwazi ukushaya iqanda, kanti yenziwa amadimoni. Naye umuntu wesilisa afanele akhansele, athi ngikhansela imoya kaSathane engenza imbewu yami kube ngathi ayikho strong. Ngithi ngegama lika Jesu iqalekiso zabantu abafa bengenabo abantwana, ngithi mabasuke eduze kwami, leyo moya isuke eduze kwami. Ngikhansela ngisho imimoya elala nami ebusuku, ngoba phela fanele uyikhulume lezo zinto, uyikhansele, usho ukuthi ngiyawukhansela umoya ngiyengibona ebusuku ngilele nentombazane engingayazi, kanti uthi isilwane leso, uthi ngikhansela ngisho isilwane esilala nempilo yami esilo ukuthi ngingabi nayo umntwana. Ngithi leso silwane asinasabelo nempilo yami, asinasabelo negazi lami, asinasabelo neflesh yami, asinasabelo nemisipha yami, asinasabelo namathambo ami. Ngithe egameni lika Jesu ngiflashe ngomlilo wakho Jesu, ukuze ngikwazi ukunqoba lempi yobumnyama, impi yamadimoni, impi kaSathane, ngiphumele ngale. uJesu uyakwazi ukuthi akwenze umusa.
mawenza njalo. Kuwumthandazo lowo ofanele uhlezi uthandaza njalo. Bese ke ufunda nansi incwadi. Incwadi kaMatthew 7. Ngoba la mawenza lo mthandazo ufuna uyinikeza ithuba. Akuwona umthandazo lo ekufanele uthandaze njengomuntu osuke ethandazela ukudla makuthiwa kuyadliwa. No. Akuyona yilokho umthandazo. Fanele uyinikeze ithuba. Umthandazo wakho ufuna uqale aweni uma wenza lo mthandazo. Uqale aweni. E-aweni ngikhuluma nge-hour mina. Ukuthi uma kuthiwa wenza le cleansing le kade sikhuluma ngayo, fanele uyibone le cleansing ebusuku usulele. Funa uyikhulekele lento ukuthi ngikhulekela ngisho izinto ezivala amaphupho kimi ukuthi ngingaboni lutho mangilele. Uyikhulekela uyibreak yonke lento uyidestroy ukuthi mangilele ngikwazi ukubona imibono. Ngikwazi ukuzwa izwi laThixo ekhuluma nami. Ngikwazi ukuzwa ivoice kaSimakade. Ngikwazi ukudiscern zonke lezo zinto. Fanele ukwazi ukuthi usebenzise ikhali zamaKristu kuba mawukhuleka. So ke uthi u7 mawufunda uMatthew 7 verse 7, celani khona nizakuphiwa. Funani khona nizakufumana. Qonqothani khona nizakuvulelwa. Kuba yilona lo ocelayo uyamukeliswa. Nofunayo uyafumana. Lo ngqonqothayo uzakuvulelwa. Uyayizwa ukuthi isimple kanjani? Imnandi. Amanye amazwi le idinga ifaith nje yakho ukuthi ngiyakholwa ukuthi mangingqongqoza ngomthandazo kaNkulunkulu ngizovulelwa. Ngiyakholwa ukuthi uma ngifuna ngenhliziyo yami yonke. Ukufuna kwakho kusho ukuthini? Kusho ukuhlala phansi noNkulunkulu uyinikeze ithuba. Uthi lento ngiyayidinga uNkulunkulu. Ngiyayidinga lento uNkulunkulu. Ube umuntu ozoyinika ithuba mawenza umthandazo. Mina nginikeza ithuba lokuthi nifunde ukuyikhulekela ukwenzela ukuthi kusasa angathi umfundisi okhulekela abantu engasekho bese uba nenkinga. Iba umuntu wena okwazi ukufunda ukuyikhulekela. Ukholwe ukuthi uNkulunkulu ukucharge wakunikeza amandla ukuthi umthandazo uthandaza ufuna ukusebenzele wena. Hayi ukuthi usebenzele umthandazo yabanye abantu, kodwa ufuna ukusebenzele wena kuqala umthandazo wakho ukwazi ukubona izinto uNkulunkulu ezenza kuwe, kubreak up amakhesi, kubreak up zonke izinto zobumnyama. So le ncwadi ke ngisho njalo ifuna isikholwe kuphela. Ifuna isikholwe kuphela ngoba manje ocelayo uyaphiwa, ongqongqothayo uyavulelwa, ofunayo uyafumana. Okusho ukuthi uNkulunkulu uvula izandla ulindele thina ukuthi siye kuyena ukuze sithole lezi zinto. Kudinga ifaith kuphela. Abantu enkinga banikeza imthandazo ngithi abakhuleke, uNkulunkulu basizile bayithola izingane bayifumana. Kusho ukuthi ifaith yabo ibenze bayibelieve imthandazo bakhona ukuya phambili. Umthandazo uyakwazi ukuzakhela wena njengoba kade ngisho nje ukuthi makukhulunywa ngokuhlenzwa kwehumba, ukuhlenzwa kwegazi lakho, ukuhlenzwa kwemimoya yasekhaya, ukuhlenzwa kwegceke lakini, ukuhlenzwa ubuthakathi, ukuhlenza yonke imimoya engalungile, yonke into uyakwazi ukuthi usizakale lapho. Ukuhlenza yonke imimoya yabantu ababangani bakho ke wathandana nabo before, ihlenza yonke lento isuse kuwena. Uyakwazi ukuthi ube right. Lithi iBhayibheli ke la uchapter 1 uSamuel. La sifunda ngencwadi ekhuluma ngoHana. Yabona? Ngiyafisa ukuthi ngiyiveze la ukuthi mangikhuluma ngokuhlala uNkulunkulu, mawufuna into uNkulunkulu uzinikeze ithuba. Awuvele nje ubeke ubhadwe ngesandla bese ucaba ukuthi izinto zovele zibe happen. But fanele nawe ube umuntu oyinikayo ithuba lokukhuleka, oyinikayo isikhathi noNkulunkulu, olufundayo izwi kaNkulunkulu, ohlalayo noNkulunkulu mawufuna into uNkulunkulu. La siyavezela ukuthi uHana kwakuwumuntu owayithandaza. uHana uma ufunda uverse 11 kuyena noma uverse 10 ngifuna ukuyiveza lento ukuthi uHana wayeserious kangakanani noNkulunkulu efuna lento. Uthi uverse 10 first Samuel, umphefumulo wakhe wawunomunyu, wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Wenza isithembiso wathi, Jehova Sebawoti, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencokozi yakho.
ungikhumbule ungakhohlwa incekukazi yakho. Unike incekukazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe. Ungathinti impuco ekhanda lakhe. Amen. Lithi iBhayibheli kwathi esaqhubeka ukukhuleka phambi kukaJehova, uEli waqaphela umlomo wakhe uHana. uHana wayekhuluma enhliziyweni yakhe, kwakubikizela izindebe zakhe zomlomo kuphela, kepha izwi lakhe lalingazwakali. Ngalokho uEli wacabanga ukuthi udakiwe. Yabona kwesinye isikhathi makunezinto oyifuna kuNkulunkulu, abanye abantu bathi uyahlanya. Mawunezinto oyifuna kuNkulunkulu, ungabanaki labo bantu. Wena mawufuna into kuNkulunkulu, iba umuntu ozoba serious ngempela ezintweni zakho zenzayo. Ngisho kungathi umpriest azakhuluma amazwi akudiscourageayo, ungamnaki. Ungamnaki ngoba abaningi abantu basetshenziswa uSathane ukuthi ungayitholi lento oyifunayo. Nawe ubanikeze attention errong ongafanele ngabe banikeza. Iba umuntu onikeza uNkulunkulu isithembiso njalo mawuthandaza uNkulunkulu. Yisho nawe njengoba uHana wamnike uNkulunkulu isithembiso wathi le ngane le uma Nkosi unikeza yona ngizoyinikela kuwe insuku zayo zonke zokuphila kwayo, izoba ngeyakho. Ngoba uNkulunkulu kwesinye isikhathi kokunye abanye abantu mawuthola ukuthi ugcina kusengathi uyayigodla ingane ngabanikezi, uyayifisa lento yokuthi umntwana uzomenzani. Fanele umchazele uNkulunkulu uzomenzani. Uthi kuHana hayi akuzoba owami umntwana, uzoba ngowakho. Nempela ke lithi iBhayibheli wazalwa lo mntwana. Lo mntwana lo kwabe sekuba uyena lo esifunda incwadini yakhe la iBhayibheli elikhuluma ngayo. Uyena njengoba ethi lo mntwana kwakufanele angabi nampuco ekhanda. Yonke leyo nto uJehova wenza ukuthi yonke leyo nto ifezeke njengalokho wayekade efisa. Okusho ukuthi lo mntwana lo njengoba kuthiwa akazoba nampuco ekhanda, wakade kushuthi kuyisithembiso asenzayo uNkulunkulu ukuthi lo mntwana lo ifisa kube umntwana ogcwaliswe ngamandla kaNkulunkulu, ongokwazi ukuthi akwazi ukunqoba izinto. Ngoba uNkulunkulu makuzoletha umntwana wesethembiso fanele akwazi ukuba nerole enkulu azoyidlala emphakathini nasebantwaneni bakaNkulunkulu. So uSamuel ke lowo mntwana okwakuthiwa akayophuca ikhanda, akawuthini. Uyena lo esifunda ngaye encwadini kaSamuel. Suyabona ukuthi bonke abantwana kufanele mabecelwa uNkulunkulu fanele kuba abantwana ongazothi umntwana eceliwe uNkulunkulu abonakale ephila impilo isinomi kanjani, kodwa kube umuntu wena ozoyibophezela uNkulunkulu ukuthi lo uma ezalwa ngizomnikela kuwena, ukwenzela ukuthi enze intando kaNkulunkulu, hayi enze intando yakho. Yilawo mazwi ke bazalwana bekhona namhlanje egameni likaJesu. uNkulunkulu angathi anganimusisa anikeze lokhu okulangazelelwa inhliziyo zenu. Ngegama likaJesu ngithi makube kuhle kini nami kube kuhle egameni likaJesu kuze bephakade. Amen.